Sanibona, thina ngibingelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umdali wezinomhlaba, uNkulunkulu omuhle, uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu othandekayo, uNkulunkulu ophakeme, uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu omuhle njalo esasigcinile, esasilondolozile, esasihlengile, esasithandile, esasibekele, esasenzele umusa ongaphezulu komusa, umusa esingafanelwanga, umusa ekumele ngabe sinikezwa sona kangaka, umusa engabe uNkulunkulu akasicabangeleli, ngisho ukusicabangelela wona, but akagcini ngokuthi asicabangele, but ugcina ngokuthi asigixabeze, asinikeze ngokuba uJehova umdali wezinomhlaba unothando olungapheliyo, unothando olungagodliwe, unothando olunamandla, unothando ngaso sonke isikhathi. Bantu bakaNkulunkulu, yazi kuhlezi kuyintokozo kumnandi ukuthi sihlangane ngalezi zindaba ezinkulu, kuhlezi kuyintokozo kumnandi ukuthi sihlangane ngalezi zindaba ezimnandi emiphefumulweni yethu, ezimnandi ngaphakathi lethu, esizidinga nsuku zonke zokuphila kwethu, esizidinga mihla yonke namalanga. Njengoba ulamba enyameni, uvuka ekuseni ukhande iparishi, ukhande umfudumezo, ukhande isandwich, ukhande whatever esuke ikhona ngaleso sikhathi, kunjalo nomphefumulo wakho ulamba njengenyama yakho. That is why kumele uvuke ekuseni uzondle ngezwi kaNkulunkulu, ube ne-morning manna yakho noma i-morning verse yakho, morning devotion or whatever, bese ufunda izwi kaNkulunkulu ukhuleke. Phinde futhi nasemini masuza ukuthi ngeke ngaze ngabhoreka, ukukhuleke nje noma ukudumise nje, umdumise njalo, uzihlabelelele just nje. Ngaleyo ndlela uyabondla umphefumulo wakho, ngale ndlela uyazinakekela ngokuphelelisiwe nangokugcwele, and uzovela uzwe injabulo nje engaphakathi, engapheli, engathengwa ngamali, engadingi ukuthi usafarishe eqala, futhi engapheli, more especially because le yasenyameni injabulo iyaphela. Uyadla manje ususuthi usukuyise etoilet, uyaphuza manje ususuthi usuyoyichama leyo nto le, nje injabulo esenyameni iyaphela ngaso sonke isikhathi, but yangaphakathi ujabula ulele, ujabula uhamba, ujabula ukhuluma, ujabula 24/7. So singabantu kumele hlezi saze siqonda abantu bakaNkulunkulu ukuthi lapha emhlabeni sihlalela ukuthi sikhonze uJehova umdali wezinomhlaba, but kumele hlezi njalo sifune ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani, uJehova yini kumele siyenze, yini kumele singayenzi, yini ikuphi kahle kahle lokhu akulindele kuthina, ngoba kukodwa kulindele kuthina. Ufuna ukuthi simesabe uJehova uNkulunkulu wethu, ufuna ukuthi simkhonze uJehova uNkulunkulu wethu, ufuna ukuthi simthande ngazo zonke inhliziyo zethu, ngazo zonke ingqondo zethu, ngawonke umphefumulo wethu, ngawonke amandla ethu. Mina ngeke ngithi nangaso sonke isikhathi because sibusiswe nguye futhi siyophela nanoma yinini. Number 4, ufuna ukuthi sigcine imiyalelo yakhe le engenzima nakancane, imiyalelo yakhe eli10, ukuthi because egcineni kosuku isiza thina. Ekugcineni kosuku uma ungebi wena ozoba right, uhlala ekhaya lakho ungaye ejele, uma ungabulali wena ozoba ongeza ube engcupheni yokuthi nawe ubulawe ngelinye ilanga, because uma ngabe umbulali ngiyakutshela abantu bafuna ukuyiphindiselela ngendlela eyisimanga. So singabantu asihlezi sazi ukuthi uJehova usilindile, ulangazelela thina, simfune esatholakala, simbize saseduzane, ngoba umdali wezinomhlaba uhlalela ukuthi alinde abangcwele bakhe, afisa ukubabona embusweni wezulu. That is why libele bamema kangaka, ebakhandlekela kangaka, ebalandela kangaka. So singabantu asihlezi njalo sizibuyisele enkosini. Ngiphatheke kabi kodwa mina uthola ukuthi umuntu umzela ngezindaba ezinkulu, yes akazi akaqondi, but ngoba usawumuntu usaphila, there have to be leyo glimpse encane ukuthi how about ngilalele, at least how about ngizwe ukuthi uthini. Aze umuntu axolise, azathi Nkosi yami bakithi ngiyaxolisa nje, ngisabhizi kancane. Mina ngeke ngifise ukuthi ngithi ima ngimchazele ukuthi yabo ngiyaxolisa wakho, kahle kahle dadewethu, kahle kahle mfowethu, kahle kahle baba, kahle kahle mama, udirector kuwena. Kumele ngabe uzixolisela wena, ngabe uxolisa kuwena, because izindaba zikaNkulunkulu yazi zifana nani, zifana nomuntu othunyiwe ukuthi azokulethela imali, azokupha imali, but ebesethi ngibuza ukuthi ngiyamkeleka yini lapha ekhaya, and then wena uthi hayi ngeke Nkosi yami ngisabhizi nani, uzolethelwa into yakho, it's for you. So kale kathi uxolisela ukuthi le mali iyajika ibuyele emuva, uxolisela ukuthi lesa sibusiso siyajika sibuyele emuva, uxolisela ukuthi lo yamsebenzi lo kade ucela enkosini uyajika ubuyele emuva, uxolisela ukuthi lo yamshado kade udinga kade ucela enkosini ukhuleke uyajika ubuyele emuva, uxolisela ukuthi lela phupho kade likuhlupha ebusuku umuntu ozoqalekisa ozoqeda ngalo kuleli gceke lakho uyajika ubuyele emuva, uxolisela lokho. So bantu bakaNkulunkulu ngifisa sikaze siqonde ezintweni zonke ukuthi konke okuhlangene noNkulunkulu kuzosiza wena, kuzosiza mina, kuzosiza sonke, kuzosibuyisela enkosini,
Uzosenza ngelinye ilanga sibonana nomdali wezulu nomhlaba. Uzosenza ngelinye ilanga sithola ukuphulukiswa nokuphila okuphakade. Kuzokwenza wena ube nokuthula emndenini wakho, ube nokuthula kubantwana bakho, ube nokuthula emshadweni wakho, ube nokuthula. Kuzokwenza wena ukuthi uphumelele esikoleni. Because kade ukhuleka enkosini angithi ukhulekele la Nkosi yami sacela ukuphasa. Nasi isithunywa sikaNkulunkulu sikufica usafunda impela bese uthi hayi ngisabhizi ngisafunda. Kanti bese sokukhulekela ukuthi uphase ngempela. Bengekaze athathe isikhathi because uyabona ukuthi uyafunda bezofunda nje mhlawumbe ivesi elilodwa bese ethi asiguqe sikhuleke. Ngokukhuleka i-exam yakusasa uzothi ufunda lento oyifundayo uphume zona ngqo bese uyaphasa. Bese wena uthi uyaxolisa, uxolisela ukuthi lento ade uyicela isiyenzeka, isiyafika but usuyayixosha. So bantu baNkulunkulu isihloko sethu sithi abantu abakufuni ukuhlakanipha. Abakufuni ukuhlakanipha. Yazi kuyiqiniso elingephikisa ukuthi okusizayo nje manje akuve engathandeki. Ukubona ngisho usiza umntwana mhlawumbe ngomsebenzi wesikole, umsiza mhlawumbe isibalo thizeni noma isihloko thizeni kwisingisi kwi-geography noma kini. Athi ebona ukuthi I-understand lento just because akafuni ukufocusa alalele akuzwisise lento oyishoyo. Athi ayingeke mina ngiyazi lento. Ayingeke mina iyangihlula lento. Ayingeke ngingamane ngifail ayingeke. Mhlawumbe ujahe ukuthi ayodlala, ujahe ukuthi ayodla, ujahe ukuthi enze whatever afuna ukuyenza, ujahe ukuthi ayojola bethi ayingeke. Mina ngiyazi lento uqala nje imfundo nje nabantu bayoqala. Umuntu abeka izaba into engekho. Ukuhlakanipha abantu baNkulunkulu kumele hleze sazi ukuthi kuza nama terms and conditions. Kuza nemigomo nemibandela. Kuza ngokuthoba okuphelele. Kuza ngokulalela okuphelele. Kuza ngokwesaba okuphelele. Angeke uze wahlakanipha uma ungamesaba uJehova. Angikhulumi ngokuhlakanipha lokho asho njalo uJehova ukuthi okwamadimoni. Lokho asesikoleni ukuthi ukwazile ukuthatha uX wazi ukuthi ngePythagoras theorem ngihlanganisa ngithatha uX no Y no bese kuphuma isibalo kuba angikhulumi ngalokho kuhlakanipha lokho. Ngikhuluma ngokuhlakanipha mina ukuqonda izinto zonke. Ngokuhlakanipha futhi okuzokuqondisa ukudedisa ebubini. Uthi usuyazi into bese uyakwazi ukuthi uyishiye ungabusayensi. Ubuthi wazi ukuthi ukuphuza liyakulimaza ngaphakathi bese uNkulunkulu akuphi ukudeda ebubini because usuyaqonda usuya-understand ukuthi lento mangenza izongilimaza. Lento bangifaka lapha endebeni zami ngizofa. Bese uyakwazi ukuthi uyishiye. So kuza ngokwesaba uJehova. If wesaba uNkulunkulu uzokwazi ukuthi kumele uyisabe nalento ngoba izokulimaza. Uzokwazi ukuthi kumele ungayenzi lento ngoba izokubulala. So qala ukuhlakanipha ukumesaba uJehova. So uma ungamesaba uNkulunkulu angeke waze wahlakanipha. If ungamthobeli futhi ungayenzi intando yakhe uNkulunkulu, khohlwa. Khohlwa umuntu kaNkulunkulu. Manje inkinga ke sesiphila nesizwe kanye nabantu abangasafuni at all, abasafuni inhlobo ukuthoba. Abasafuni uba ngaphansi, bahlezi befuna uba ngaphezulu, bahlezi befuna ukuyibona bengcono, bahlezi befuna ukuyibona benza kahle kanti kuyenzeka ube wrong. Kuyenzeka ubhede. Kuyenzeka ungenzi kahle. And sihlezi sazi ukuthi uzothola ukuthize. Kumele ulahlekelwe ukuthize. So at least kuzomela ukuthi ulahlekelwe ipride. Khona uzokwazi ukuvuza ukuhlakanipha. Kumele uhlakele ukuzibona ungcono. Khona uzozuza ukuhlakanipha. Kumele uthobeke, uvume. Ngisho uvume in most cases kumele uvume ngisho wazi ukuthi awukho wrong. Ulahlekelwe something ngisho ngalahlekelwa kuthiwa hayi lo wamthatha kancane uzibone ngathi ulahlekelwe ivele yakho kanti cha. Uzozuza okukhulu ngenxa ukuthi uthobile wakhetha ukuthula ngaphezu konke. Ungathi ngoba nakho ukuthethisile uthi awungeke nje ngidlala usibanibale nami nje ngizomthethisa nani ungenza isilima washa. Get over it. Kudlule lapho. Yikho ipride iyicharacter yesitha ngoba ngayo awukwazi ukuthoba. Yabo mina pride nokuziphakamisa unokuzikhukhumeza awukwazi ukuthoba, awuhlaliseki, awuthobiseki. Ngakho ke isizathu sokuthi abantu bengakutholi ukuhlakanipha iyona ipride leyo. Because bazitshela abafuni ukufunda entuthwaneni. Abafuni ukufunda babona ukuthi hawu intuthwane encane njena awuhlakanipha kanti hlakaniphile. Iyazihlelela. Bona uzobona umkhulu uthi hawu ngeke angisoze ngafunda entweni encane kangaka. Intuthwane yini intuthwane? Remember izakha ukuthi zigcwele amazwi okuhlakanipha zabhalwa uSolomon. So I will emphasize namhlanje ukuthi ukuhlala nje ufunde incwadi zakho kancane because ikhuluma ngokuhlakanipha, ikhuluma ngokubula, ikhuluma ngenhliziyo yakho, ikhuluma ngempilo yakho, ikhuluma ngokusaba uJehova, ikhuluma ngezinto ezinkulu incwadi zakho.
ikhulume ngokukhuthala, ikhuluma ngokuningi esikudingayo ukuthi sikwazi siqonde singabantu bese siya-apply khona kuzoba usizo kithi ezimpilweni zethu. So abantu babona intuthane encane bese beyithatha kancane, kanti cha, ubuncane nobukhulu abusho lutho, kuphela ukuba mkhulu la engqondweni. Uyakwazi ukuzuza konke-ke okudingayo ngokuthobeka, ngokulalela ngaso sonke isikhathi. Because uqala ukuhlakanipha umesamo uNkulunkulu, uqonda kuwudedebini. Yazi ukuthi ukuqonda in most cases abantu baNkulunkulu kumele hlezi sazi ukuthi akuyona into yanamhlanje, but kuthatha eside isikhathi. Uku-understand kuthatha eside isikhathi, kuthatha ukuthi into uyenze namhlanje, uyenze kusasa, uyenze nangakusasa, uyenze. And one thing I've realized, thank you moya uNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi ethi mekususe entweni ebone ukuthi uphinde ubuyela kuyona, aphinde futhi azame omunye umzamo ukuze akususe kuyona, abone ukuthi ubuyela kuyona, aphinde azame omunye umzamo. And the more ezama imizamo, the more uzo-understand ukuthi hayibo lento kade ilimaza kanje, lento kade ilimaza kanje, lento kade inkinga kanje. So it's like, zobeka nje for an example, a demon lokuphuza, because it's a spirit, it's a demon elibulalayo futhi. uNkulunkulu athi ungakwenzi lokho. Number 1, ungakaqali. Athi ungakwenzi lokho, ungaphuzi. Number 1, uzomosha imali yakho. Bona ushone khona uphuze, imosheke imali yakho. Uthola ukuqonda kuqala ukuthi ayibo ngeke ngimoshela imali yami lento. Number 2, phinde futhi uNkulunkulu akuyaleze athi ungakwenzi lokho. Otherwise uma ukwenzile uzoba late emsebenzini kusasa because uzothi usuphuzile ebese umisa i-alarm lakho. Ukwenze nangampela. Bese uyalimisa i-alarm lakho ube late ebese uthola ukuqonda number 2 ukuthi hayibo sengize ngiba late emsebenzini ngenxa ya late ayingeke angayenzi. Phinde number 3 uqhubeke ukwenze. Ebese uNkulunkulu akuyaleza ukuthi hayibo uma ukwenzile yazi uzoxabana nonkosikazi wakho, uzovela uvugulaka bese uyamshaya nani. Uqhubeke ukwenze and then ukwenze nangampela, xabana nonkosikazi wakho noma uxabane nentombi yakho, kwenzeke into engekho right. Uphinde ufunde futhi isifundo number 3 ukuthi ayingeke sengixabana nabantu ngenxa lento. Phinde futhi ukwenze. Mase usukwenza kwesi4, athi uNkulunkulu uzolahlekelwa izimali, uzolahlekelwa ifoni yakho. Uphinde ukwenze ilahleke nangampela ifoni yakho, uthola isifundo number 4 ukuthi ayingeke mangenza lento ngilahlekelwa amafoni, ngilahlekelwa imali, ngiba late emsebenzini, sengizowaphela umsebenzi. And the more uthola zonke lezi zifundo lezi, ingale nkathi uqonda bese usuqondile bese uyadedebini uthi ngeke ngikwazi. Maloke kwenzeka into ezinzima kanje empilweni yami, maloke kwenzeka into ezibhlungu kanje, angeke ngize ngikwazi, ngiyayeka lento. Sengikhathele kuso lento. And the more uqonda, the more udedebini kancane uze uphume uphele nya. Engifisa uku-emphasize kakhulu ukuthi akuthathi i-experience eyodwa, akuthathi into ezokwenzeka kanye, but kuthatha isikhathi kancane. Wena uzobe usuxoxa istory ukuthi angicabangi, ngalahlekelwa kwenzeka ukuthi angicabangi, angibuyele kubona. So isikhathi esiningi kuya ngokuthi uzimisele kangakanani umuntu kaNkulunkulu ukuthi uqonde. Uzimisele kangakanani ukuthi ugumbe lo mgodi khona uzolithola lelo golide. Yabo mase ufaka ipete ezimbili ezintathu ukhala ngeqolo, angeke uzofinyelela ekuthenini uzothola igolide lakho. But kumele ukuthi uzimisele, wazi ukuthi kumele ikhali ipete noma ezo50, zikhali ipete noma ezo100. Khona uzofinyelela lapha kulela golide ngoba likhona, uyazi ukuthi likhona. Fana nasenkolweni ke. Kuya ngokuthi uzimisela kangakanani ukuthi uthole ukuqonda. Ongeke ukuthola namhlanje ngoba nakho uyenkonzweni. Ongeke ukuthole na next week ngoba enkonzweni usuye kabili. Ongeke ukuthole mhlawumbe ngoba enkonzweni usuye unyaka wonke. But ukuthola ngemisebenzi yokutshengisa ukuzimisela. Mawuzofika umbekanye bese uyaphumula. Ulinde wena umgodi. But uzimisela ukuthi ngiyamba. Sengiyokhathala phambili mase ngikhathele ngiphumule. Phinde futhi uqhubeke usebenze so that uzosheshe ufinyelele. Mawufuna ukusheshe ufinyelele kuzokwenzeka lokho. Kufana when it comes to uNkulunkulu, kuya ngokuthi uzimisela kangakanani, ugijima kangakanani. Mawufuna ukusheshe ukukhule kwezikamoya, bina ngathi zila ngampela ukudla, uyibulale inyama. Ngaleyo ndlela uzosheshe uhlakanipha. I'm not saying ukuthi uNkulunkulu uthanda ukuthi abantu balambe nanani, cha. I'm just saying ukuthi inyama yakho iyona ekusindayo ekuthenini izinto eziningi ungaziqondi, especially izinto zakamoya. So if uzobulala le nyama kuqala, ingale nkathi uzosheshe zenzeke izinto. Remember, wenzani umfelo wethu uJesu Kristu? Wazila 40 days. Wayibulala kwaphela nya ngenyama.
wase wasebenza kenza umsebenzi kaNkulunkulu. So nawe ukuze uzothola ukuqonda, how about ungene ku-21, how about ungene ku-14, how about ungene ku-7, wawubona ukuthi hayi mani isangibambile lento, sabuyela kuyona, uphinde ushaya omunye u-7. Phinde futhi mawubona ukuthi phinde futhi ubuyele khona, uyibulale inyama yakho so that uzothola konke okudinga ukuqonda nokudeda ebini obuzobe usizo kuwena. Le ndaba iphinde ibuyele ekuthenini bantu baNkulunkulu, abantu abanako ukulinda, abanako ukubekezela. Umuntu ufuna ukushesha give up, abone ukuthi ngeke sengi-right. Abanako futhi nokuthobeka. Ngiyazi ukuthi esikhathini esiningi akubi lula yazi ukuthi uyocela kumuntu usizo, especially when it comes to umuntu okuyilevel eyodwa nakhe noma umuntu ongaphansi. Manje eklasini elilodwa uyocela omunye umfundi, angifethu ngicela ungisize yazi le nto ndichaza ukuthi akukho mnandi lokho, akukho lula lokho. Kodwa ayikho into ongayenza because uyakufuna lokuhlakanipha. That is why I said ukuthi kuzomela ukuthi uluze something qala so that you can gain something. Luza ipride qala khona uzogcina ukuhlakanipha. Luza ukuphakama qala, uthobeke, ube la, ube umata khona uzokuthola konke okudingayo empilweni. Kufana noma wena ususiqedile isikole, yebo une-degree engakholela more than 50,000. But uzodinga ukuthi uqale ube umata qala because akekho owaziyo. Yes, i-degree unayo but awuna experience, awuna lutho. Ibe umata qala, uqale kaphansi, uqale ka-A. That is why kuzodinga ukuthi ukhohlwe qala ukuthi ngine-degree mina engangiholela imali enkulu kabe lo 3,000 engiholela wona ngizokwenzani. Because if uzohamba ukuthi hawu mina phela ngisi-A, hello. Kuzomela uqale usebenze ebhenki, uqale ube ithela laphaya. Uqale ume lapha eminyango kube wona ongenisa abantu. So kuzodinga ukuthi ipride uthi uyibeka phansi so that uzozuza ukuhlakanipha. Because lo munye eklasini lakho umbonile ukuthi uphase kangcono lesifundo, uyamazi ukuthi uhlakaniphile, uyamazi futhi ukuthi engakusiza. So get over leyo pride leyo khona uzozuza ukuhlakanipha. Get over ukuyitshela ukuthi uyazi ngempilo so that uzobuyela kuNkulunkulu uzokwazi ukuthi ufunde ukuthi uqonde ezintweni zonke. Get over uyitshela ukuthi wena uyakwazi ukuqonda amaphupho kanti wa-interpreta wrong uNkulunkulu umchazi wamaphupho. Get over the fact that izinto uyazazi lapha emhlabeni ngoba awuzazi. If ungakemesaba uJehova awukakahlakaniphi, usazitshela ukuthi uhlakaniphile. Manje indaba isamile bantu baNkulunkulu isanjalo ukuthi abantu abasoze bafumana ukuhlakanipha because abakufuni vele. Abasoze futhi bathole ukuvuleleka uma bengamesaba uNkulunkulu. Ngoba uma ungakamesaba uNkulunkulu utshengisa ukuthi angikufuni ukuhlakanipha, anginendaba nokuhlakanipha, anginendaba nokuqonda. But benjalo bayakufuna ukuqonda, benjalo bayafuna uku-understand izinto, benjalo bayakufuna ukwambuleleka, benjalo bayafuna uku-understand ukuthi ngabe amaphupha interpret kanjani, engabe lento engiyiphuphile isho ukuthini, engabe ukuthi nokuthi ngiyafisa nami uku-understand uNkulunkulu, ngiyafisa ukumqonda. Mesabe uzokwazi ukuqonda. Athi umuntu ngiyafisa ukuye utshwala, ngiyafisa ukuye ubhema, ngiyafisa ukuye imfebo, yesaba uNkulunkulu kuqala khona uzodede kubini. Akukho kwenzekalayo ngaphandle komesaba uNkulunkulu, ngiyakuthembisa. Akukho ongakuthola ngaphandle kwesaba uNkulunkulu ngamanje ngisasho. Uma usakhala ukuthi usanzima ukuthi uguqe wena, awumesaba uNkulunkulu. Usacabangela mhlawumbe amadolo akho ukuthi uwazoguqa, ushem ngeke ngize ngikwazi, awumesabe uNkulunkulu. Usakhala ngomswenko wakho ukuthi awungeke ngaguqa ey'ntuleni nani, awumesabe uNkulunkulu, ngeke futhi uzohlakanipha. If usakhala ngo-1 no-2 no-3, awu phela mina usakhala ngokuthi awufuni ukuyeka into ewukuthi uNkulunkulu ethi yeka, ukuthi awumesabi uNkulunkulu. Lokhu in caps, awumesabi uNkulunkulu. And ungamesabi kwakho ngeke uzomazi, ngeke uzomqonde, ngeke azezembule kuwena ngoba awumesabi. If noma engazama ukuzembula kuwena ungamazi unjalo, ngeke uzo-understand uzothi yazi khona into ethe abantu. That is very rude bantu baNkulunkulu, especially mhlawumbe uma uzoba nengozi noma mhlawumbe uzobanjwa inkunzi, umoya kaNkulunkulu ufike kuwena uxwayise, ukuyalisise ngengelosi yakho esukuthunyela ukuthi izokusiza ngaleso sikhathi, ebese wena uzothi yazi khona into engitshelile ukuthi ngingahambi lapha, ngahamba ngenkani. Into awukakesabi, awukakemesabi uJehova. Uma kumele kiwe enkonzweni ngoba uJehova usiyalisisile ukuthi masikhumbule sihloniphe usuku lemisabatha, singawenzi ngisho wodwa umsebenzi ngalo, sikukhumbule ngezindlela zonke nangobungcwele. Bona usakhola ukuthi awungeke phela mina ngingaphuza itiye ngesabatha, awungeke phela mina ngayi emsebenzi yokuqala umsebenzi kanikwe uNkulunkulu nani nani. Abala umuntu izaba phezu kwezaba, izaba phezu kwezaba. Ngeke uzohlakaniphe, ngiyakutshela. Khohlwa, ngeke uzohlakaniphe. Uma kumele ufunde izwi,
asho kahle umfundisi ukuthi hayibo thenga namabhayibheli, thenga nomanual amabhayibheli kanje. Ugoloze wena uthi hayi nginale fonini, unayo imali. It's just simple 150 kamane 10, simple 200 emadrobheni, emathekwini, ematown, mhlabe even cheaper kwezinye izindawo. CNA liyadayisa, bookshop liyadayisa. Mase kuthi ifoni yakho iyafa la, noma ifoni yakho leyo uphopisa ama-message, ifoni yakho kungena ama-calls, usabathe ufunda iBhayibheli, kungena zonke lezi zinto because idatha uhlezi uli-onile noma usebenzisa i-Wi-Fi, so yonke into ihlezi iphopha izokuphazamisa wena awufuni. Awukamesabi uJehova, ngeke uzumazi. And another thing, if ekuyaleza umholo wakho, umfundisi wakho, or whoever ongaphezulu kwakho, usuke engakhuluma kokwakhe, but usuke eyalezwa uNkulunkulu ukuthi dlulisela lo myalezo ukuthi abathola amabhayibheli kanje, wena ngongamlaleli utshela ukuthi vele nje sitshela uyena nani cha. uJehova kahle kahle ongamlaleli, uNkulunkulu kahle kahle omgolozelayo, ngoba kahle kahle ukukhuluma komphathi ukhuluma kaNkulunkulu. So ukugolozela kwakho kuNkulunkulu kufanele ukuthi uzigolozela wena ekuthenini ufumane ukuphila okuphakade. Awufuni, uyafuna kodwa awufuni, uyafuna kodwa awufuni. Ufike ucela ukudla kumzali wakho bese ethi uyakunika usiyagoloza usafuni futhi. Athi uzokuthatha uyagoloza usafuni. How? Wena futhi ufike wathi mangilambile bese ethi woza ke mntanami uzothatha ukudla, angifuni. Imagine into kanjalo, icabange ijulele. Uthe ufuna ukuhlakanipha, bese ethi uNkulunkulu ukuhlakanipha kola, ugoloze futhi wena ukuthi uthenge the very same book ezikunikeza ukuhlakanipha. Uzogcina ukuhlakanipha, uzogcina uqondile, uzodedebini, because this is the only book engachazela ukuthi ikuphi ububi onabo, ibuphi ububi obungaphezulu kwakho, ibuphi ububi obugcwele kuwena, bese uyaqondisa ukudedise kubona. But if ungafuni ukuyofunda leya list yazo zonke izinto ezimbi, angeke uzowazi, angeke uzohlakanipha. Uzolebela ukucelile nje ukuhlakanipha, kodwa ungakutholi ngoba awufuni ukuthola. That is why isono esikubusayo sizohlezi sikubusa. Wena uzohlezi uyimbongolo yaso ngaso sonke isikhathi, ngoba wala ukulalela, wala ukuthobeka, futhi wala ukwesaba uJehova. Ngaleyo ndlela angeke uzudede kubini, ngoba ukuqonda kukho akukho. Konke kwenzayo wena ukubona ku right, ukubona kulungile, zonke indlela zakho zibona zikahle. Konke okubukayo ngisho kuthiwa kunengeka kangakanani, wena ukubona ku right. Ngisho ungatshela ukuthi yazi lezo indlela zakho zokubulala, awunendaba nalokho, because wena uyibona right, because awuqondi. So hayibo lento eyibukayo yazi kungcolisa amehlo, yazi ngcolisa phakathi kungena ama spirit, awunendaba nalokho, because awuqondi futhi awazi. So hayibo lo mculo olalelayo yazi Nkosi yami unemoya obumnyama kanjani, uzokwenza ukuthi impilo yakho ibe kanje kanje, ngoba uqondi ngeke uzuwazi. Hayibo thiwa hayibo lento edlayo yazi yakubulala kanje kanje, ngoba ufuni uzoqhubeka uyidle, ngoba awuqondi ngeke uzuwazi, ngeke uzuyiyeke. But isazoqhubeka ikubulale ngale ndlela obutshelwe ngayo. Ngalo myalezo abantu baNkulunkulu, mfisa sikwazi futhi sikhumbule, sikuqonde ukuthi iyodwa indlela yokuthi uqonde nawe, uqonde imfihlakalo, uqonde uNkulunkulu, uqonde ngoqobo lwakho, uqonde ngenamhlanje lakho, uqonde ngekusasa lakho, phinde uqonde ngale kwethuni, because izinto ezikhona lezo ukuthi wesaba uJehova kuphela. And abantu bagcwele ukusaba izinto ezikhona lapha emhlabeni, basaba ubumnyama, basaba ebusuku, basaba izilwane, basaba zonke izinto. Uthe uJehova umdali wezulu nomhlaba asesabe yena odalile, ungasaba okudaliwe. Mawusasaba lokho okudaliwe, yabo futhi mawusufinyelela ekutheni wesabe odalile, ngiyakutshela ngeke uzube nandaba nanyoka, awunendaba nayo, iyalimaza lento, so what? Awunendaba nalutho because usaba odalile, uyazi ukuthi ungaphezulu kwako konke, angeze avumela lento le yaba ngaphezulu kwakho, noma yakulimaza noma yenza noma yini. Because if umesaba uJehova uzothola uqondo ukuthi uJehova uyakuvikela, uJehova uyakunakekela, uJehova uyakuhlenga, uJehova ukwenzela konke okudinga ngesikhathi esifanele. Uzoqonda zonke izinto ezingaphansi. It's like uzohlonipha umphathi, iboss, uyithobele wenze yonke intando yayo. Bonke abafola ngaphansi awunendaba nabo because
bonke bezwa ngayo. Bonke ama-CEO lawa bazwa ngebhosi, bezwa nge-founder. If wena wazana ne-founder, if uthobela i-founder, uhlonipha i-founder, bathi ngesingisi in good books, usey'ncwadini ezinhle with the founder, bakhala phansi bonke o-manager, o-CEO nani nani. Not that mhlawumbe ngeze ubahloniphe ukuthi i-manager uzowenza isinoma kanjani because wazana ne-founder. No, bonke uzobanika indawo yabo uzobahlonipha. But uyazi ukuthi ngisho ngathiwa banomona ngawe kangakanani, angeke bakwenze lutho, awusoze waphelelwa indawo kulo msebenzi because wena wazana ne-founder yekhampani. Uthobela i-founder yekhampani, ulalela i-founder, i-boss yekhampani eyaziyo i-value yakho kule khampani. So uma wesaba uJehova, wesaba uNkulunkulu, even noma imimoya ngakulwisa kangakanani, ngoba wena wazana noNkulunkulu, uzothi uma ubiza igama likaNkulunkulu yena uzostrike same time athi lalela wena moya thizeni, ngowami lo, angeke uzomthinta. You get to be protected by izulu eso sonke isikhathi ngoba wesaba odalile. Khona uzo-understanda zonke izinto ezifihlakele. Wazi kusasa lakho ukuthi le ndlela engiyihambayo namhlanje izongifikisa apha kusasa. Bantu baNkulunkulu, masesabeni uNkulunkulu khona sizodeda ebubini sisaphila, ngoba uma wafela ebubini ngiyaphinda uzobhubha, asoze wathola ukuphulukiswa. Kanti futhi nombuso wezulu uyokushweba kanjalo. Uma uKristu esethi angikaze nganazi sisukane kimi yana benziwe ukuthi, ukhona ofisa leyo nto leyo, ukhona ofisa lelo suku, akekho. Ofisa lowo mzuzu, akekho. Kodwa kepha sonke sifisa imiphumela emihle ngaso sonke isikhathi. Ngoba ngisho nasesikoleni, yes kade uhlupha, kade ubhanka amaklasi, kade ungaletha ama-assignment uthi awufaka u-0 se, kade uganga, kade wenza yonke into ungakhuzeki, ubhema, uhlala ema-toilet. Kodwa ngiyakutshela mase kufika usuku lama-results, usuku lokukhipha ama-report, wonke umuntu usuke emincile uthi ishi, ngiyafisa ngabe ngaphasa nami at least ngithole nomkhulu. Wonke umuntu usuke efise kubhala ukuthi achieved, kubhala ukuthi promoted, kubhala ukuthi pass. Wonke umuntu, ngisho nozaziyo ukuthi kade iphara kanjani, ingahlupha kanjani, wonke umuntu usuke efisa lokho. Nala emhlabeni baningi abantu abahluphayo, baningi abantu abangayithoba intando kaNkulunkulu, bengalaleli imithetho kaNkulunkulu, bengenzi okuthandekayo enkosini. Because isona esimnandi uma usasenza, uzizwa ujabule ngendlela unga-enjoya ngayo. Kodwa uyothi uma usutshela ukuthi hamba kwalasha, kuyobe ngazuthi uyazondwa wena, kube ngazuthi uyahlukunyezwa wena, because uyatshelwa manje thiwa hayibo leso sono sokubulala, leso sono sokwenza ukuthi but wena ngoba kusamnandi. But uzobe ungazondwa mase kuthiwa hambele kwalasha. Ngobani? uJehova uNkulunkulu ukuthandile, usaphila, wakuncenga day in day out. Uno-YouTube efonini yakho uyakuncenga ngawo day in day out. Uno-TikTok efonini yakho uyakuncenga kuwo day in day out. Uno-Facebook uNkulunkulu uyakuncenga nakuwo usuku lonke, imini yonke, because uhlala kuwona day in day out. Une-DSTV uNkulunkulu uyakuncenga kuyo, o-Channel Dumiso, o-Channel Faith, o-Daystar, obani bani. Uyakuncenga efonini yakho, baposta amavesi ko-WhatsApp, o-daily devotion. Uyakuncenga in-posters, uyakuncenga in-billboards, uyakuncenga eradiyweni, uyakuncenga nsuku zonke. Uzothi wena uNkulunkulu uyakuzonda. So uNkulunkulu uyayiveza imiyalezo yakhe mihla yonke namalanga, izintshumayelo zonke, iziprofetho zonke, namanje umenyiwe, uyabizwa umuntu kaNkulunkulu. Phenduka ngoba umbuso wezulu usondele, ukufa kusondele kakhulu. Nikholwe ngokweqiniso, nisindiswe, nibhabhadiswe konomyalezo omkhulu. Ngoba usaphila sithandwa sezulu, lihle ithemba ngempilo yakho. Sangavuma iy'ndebe zakho ukuthi ngiyamamukela uKristu. Ngamehlo akho sangayindaweni engcwele efanelekile, izinyawo zakho ufinyelele, ngezizandla zakho size wabele ngozi babusiswe wabo nomhawu ngoba bayawuhawukelwa. Nikholwe ngokweqiniso. So mase kufuna ukuhlakanipha khona uzoqonda ukuthi kwenzakalani ngempilo yakho, uzoqonda ukuthi uzokwenzakalani kusasa, uzoqonda ukuthi uNkulunkulu ngubani, ulindeleni kumina. Khona uzokwazi ukudeda ebubini, because lento oyenzayo empilweni yakho ngiyazi awuyithandi. Awusathandi nawe, usuyisigqilo, usuyimbongolo yalento. But uJehova umdali wezulu nomhlaba usakubizela namhlanje, ngoba okubi kakhulu ukuthi uma wafica ukufa namhlanje okungakufica vele ngale kwethuna akukho ukuphenduka. Ngomhla wokuphela khona ukukhala nokugedlezela kwamazinyo nokubhubha okwesabekayo. So abantu abasakufuna ukuhlakanipha,
ubona ngokugoloza kwabo, ubona ngezenzo zabo. But ukona kuphela ongakudedisa kubini, ibona kuphela ngokubuyisela enkosini, ibona kuphela ongakwenza impilo yakho ibe ngcono, ibona kuphela ongakwenza uthola ama-results ozowathwabela ngelinye ilanga. Susa i-pride, susa ukwesaba, susa ukuyitshela ukuthi uyazi, susa ukuyitshela ukuthi uhlakaniphile ngoba awazi lutho. If ungazani noNkulunkulu awazi lutho, if ungamesaba uNkulunkulu awazi lutho, if usanqena ukuguqusa ufuna ukukhuleka umile awazi lutho, if usanqena ukusuka embhedeni uthi awungenza uthandaza ngilela awazi lutho. UJehova uyathotshela, uyalalela, uyahlonishwa, uyesatshwa. Yabo nje wazi usaba umlungu wakho uhlezi ufika emsebenzini. Methi guqa manje uyaguqa, methi ungashaneli kanje, methi ungakrobhi usebenzisa imfadu ukusaba indiya lakho. Cela uJehova umsabe very same way, very same level. So abantu abakufuna ukuhlakanipha ngoba kuza ngokwesaba uJehova. Mesabeni, nimnikeze udumo uNkulunkulu othandekayo. Inkosi nje benani inisize niqonde ezintweni zonke, niphulukise ukona konke. Nizothola ukuhlakanipha, nizothola ukudede kubini, khona ungeze wabhubha. Namhlanje umyalezo omkhulu vele ekhaya ezulwini ethi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu usondele, ukufa kusondele kakhulu. Nizuze ukuhlakanipha, nizuze ukuqonda, nidede kubini, nithole ukuphulukisa manje uphakade. Amen. Sicela nje ningakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyazisonda isono, uNkulunkulu uyakuthanda ubungcwele. Angandlulisele nakwabanye bathole ukuphulukiswa. Ezinye inkundla zokuxhumana uLithi Ithemba ku-TikTok, kube uLithi Ithemba Mzobe ku-Instagram, bese uLithi Ithemba Mzobe ku-Facebook. Lapho khona imibhalo for abantu abasebenzisa abo-free mode, kube khona nama-short 10-minute clips lawa khona ku-Instagram naku-TikTok. Nkosi benani busise kakhulu manje uze phakade. Amen.